Ngibona iPepsi laphana. Ngibona i7 Up. Ngibona iCoca-Cola. Khuluma mfana ufuna yiphi? Wona baningi ukuthengela ufuna yiphi? Azwanga. Wona ufuna iDragon. Okay. Alright, iDragon mfana. Ngiza kumethela. Usu right na unidragon usu right, so right. Uyashota. Ushota ngani futhi? Nentombi. Zwana mfana. Uthe drink. Wathi intombi. Kodwa konke lokhu ngaphansi kwemali, alright. Imali, intombi, idragon idrink ukhetha kuphi? Ufuna konke. Hayi. Fana wesikhwaba manje. Fana wesikhwaba manje khetha manje mfana. Wona nje mfana. Mana kukhanya intombi. Islender. Black Beauty. Nyama kakhulu. Right mfana igiant. Biza kulimaza igiant. Manje mfana ngikukhangelele ngaphi mfana? Wo mfana isidudla. Hayi. Awusifuni isidudla. Okay. Manje mfana yazi lo muntu engeke ngimchiya bona mfana. Kulo muntu engeke ngimchiya mfana. Wona ufuna ishoti. Kuncane kakhulu. Ufuna umuntu onjani lo mfana lo? Semka iyelo bona mfana. Ngizakuzele ubona mfana lo. Zonini yazi ushaka lo. Uhlale ngigambela banga ethi yena akachayi yabula leKatari. Ngifuna simteste kuphela 3 songs. Mbona uqinisile. Yena mfana. Mawuqinisile kathisa lezi ngifuna njalo kujata cha ngizwe. Fast isikhathi seko. Ngifuna ukuzochaya kujata. Hayi, ngikambele hayi, ngikambanga. Hayi, angikambanga kahle manje ngikambe kahle. Umfana lo wengangithuselo. Zwana ungawumcebisi lamathonga. Zwana, akunjalo ukholela njani ngamathonga ngizwe ukuthi uqinisile wena. Ukholela njani? Ukholela njani? Ngiyadizela isiqambi. Mfana wami, uyabona ukuthi ufika ukugcineni mfana wami. Uyabona kule ngoma lele kuyajayisa kakhulu yana. Ethi yona. Bathi abantu bakuthanda yabona. Kakhulu. Alright mfana wami. Okugcina ngci mfana. Ngifuna ukuthi ingoma lele kuyajayisa kakhulu ngisakhula. Yazi ingoma kaMagoza ethi yalugugu. Mfana lo manje ayichaka thesi ngamnika imali mfana chawuyela ugogo mfana uyala ugogo mfana uyala ugogo ngiyakunika imali fast Ngishaya izandla mfana ngishaya izandla right ematendeni ngale kuthi wamele khipha amatende laba sisichayeza ama last alo malume